أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بدء خلق الله السماوات والأرض. إن الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ngempela udumo lumfanele u-Allah, futhi ngiyafakaza ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, futhi ngiyafakaza ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthula kube naye uyisigqila nesithunywa sika-Allah. Inhloso yale video le ukuthi ngibonise abantu ukuthi ngempela igama elithi Allah ilona gama lakhe eli-original. Ngifunde ivesi yokuqala encwadini kaGenesis ngolimi lwesi-Arab. Kodwa uzwile ukuthi ngitheni? Ngithe fi bad'i, in the beginning, ekuqaleni. Khalaqa Allahu, God created, uNkulunkulu wadala as-samawati wal ard, amazulu nomhlaba. Kodwa ipoint yami ila ku-Allah, egameni lika-Allah. Ngifunde eBhayibhelini lesi-Arab, kodwa kunegama lika-Allah okubonisa khona ukuthi u-Allah akaphumi ku-Qur'ani kuphela, akatholakali ku-Qur'ani kuphela. IBhayibheli leli engilifundayo lesi-Arab ungavula nawe mangabe uyakhona ukulithola iBhayibheli lesi-Arab, uzoyibona lento engikutshela yona. So u-Allah ilona gama lelo likamvelinqangi elibonisa ukuthi uyena yedwa onelungelo lokukhonzwa noma lokudunyiswa. Akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa noma lokudunyiswa ngaphandle kwakhe. Ipoint yami yale video ileyo ke. For labo bantu labo abasenokungabaza, abacanga ukuthi mhlawumbe njengoba sithi sikhonza u-Allah, mhlawumbe kunesithombe esithize esibizwa ngo-Allah esisikhonzayo. Ngifuna ukuthi ngikuclarifyeleke manje, ngokuvula amehlo, ngokuvula ingqondo, wazi ukuthi masikhuluma ngo-Allah sikhuluma ngobani. Sikhuluma ngomdali wezinto zonke. Khalaqa as-samawati wal ard, umdali wamazulu ayisikhombisa nomhlaba nakho konke okukhona emhlabeni uma ngabe sikhuluma ngo-Allah. Okunye futhi mawuthi uyalalelisisa kahle kule gama lika-Allah alinabo ubuningi. Allah is Allah, finish. Awukho lapho uzothola khona kuthiwa Allahs, never. Makuthiwa Allahs kwafaka u-s, wazi ukuthi kukhulunywa ngento yakhe. Kukhulunywa ngento yakhe. Allah's anger, Allah's mercy, you see, Allah's love. Kodwa akushiwo o-Allah abaningi, kusuke kukhulunywa ngento yakhe axhunyaniswa nayo. Njengoba uzwa ngithi uthando lika-Allah, intukuthelo ka-Allah, ubunye buka-Allah, Allah's oneness. Mawuthola u-s after igama lika-Allah, wazi ukuthi kukhona into okukhulunywa ngaye exhumene naye. Indalo ka-Allah, Allah's creation. You see? Ngena lapho kuphela u-s egameni lika-Allah. So akekho ke onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, okuyigama lakhe, umdali wezinto zonke, umdala wey'nsuku eli-original.
elingadingeki ushintshwa. Ngiprovele manje, ngikufundele ini iBhayibheli ngesi-Arab kubhalwe igama lika Allah, ingakafiki iQuran. Igama lika Allah was there, iQuran ingakafiki. Manje lo Jesu enikhuluma ngaye yena ufike nini? Lo Jehova enikhuluma ngaye yena ufike nini? Lo nkulunkulu enikhuluma ngaye yena ufike nini? Lo Thixo enikhuluma ngaye yena ufike nini? Lo Yesu enikhuluma ngaye yena ufike nini? Jiso enikhuluma ngaye yena ufike nini? Allah is original. Inhloso yale video ukukuprovela lokho, ukuthi ungadideki ucabanga ukuthi mhlambe thina masulumane noma thina amamuslim kunesithombe esisikhonzayo. Ungadideki, sikhonza umdali wezinto zonke, ongozeli, ongacwayizi, ongalali, ongakhathali, ongaphumuli, ongafi, ongadingi lutho kimi nawe, ongazali, ongazalwanga, munye, uzimele, akadingi lutho, akadingi kuncediswa, akadingi kufaniswa nalutho, akadingi balingani. Ngiyacabanga-ke manje ukuthi kuyacaca manje, kukhanya ba. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.